Ngizwile bathi ufuna fight nami ndo. Ya vele ushilo ukuthi ufuna fight nami. Wena sana bakhuluma nawe. Don't speak to my friend like that. Wena Mlungu, ukhuluma nabani kanjalo? Ukhuluma nentwana yakho kanjalo. Wena Trevor, sizokhabatha. Wena Choppler ukhuluma nobani kanjalo? Uzokhabatha bani namanje ayikhali? Wo. Ntoyilani la, ngitheni ngadluli. Hayi wena uyislow lena wena ntroyilana awuzange ukuthi singadluli. Ha!